yazi uba umfundisi kubhlungu la uba umfundisi osindisiwe kubhlungu ukuzibuza kahle ke le insizwa zicabanga ngithethwa khona nazi ingane zipendanga ingane imali nengoma seyiziyasho ukuthi izinsizwa wozani nemali niyosilobola zithule insizwa ezisindisiwe silokuzithi nje chu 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 liyashona ilanga zithi insizwa zizohamba ngathi ishaywe istroke nishaywa kanjani istroke ingane zethu ingashadile yeka le keyboard ngoba ushadile bazipenda abantwana bethu babe bahla abantwana bethu bafaka inwele zasesentini zithi insizwa asichwechweni hayi nini sichwechwa hayi liyashona qedela ngivumele ethwala ngicela insizweni kubalulekile ukuthi umuntu usheshe umthatha bengakuwe akufuneka umuntu umiyeka azabe mdala ungamthathi umthatha semdala umuntu nakaba mdala nenkani yakhe nayo iba ndala nolaka lwakhe nalo luba lidala nokukezela kwakhe nayo kuba kuncane ungathi umuntu usekenza ama decision amanengi ayi1 uzokwenza ama decision ukhona ngoba wajwayela ukwenza ama decision ayedwa shesh incwadi yami ithi the art of starting early yonke into yenze early ungalokho uthi unenkani akekho umfazi ongenankani sonke sixakwa bethu nawe hamba uyoxakwa wakho isha nawe sasha sodwa ngoba kwenze njani isha nawe akalaleli wena uyalalela na ngoba ithi iBhayibheli yokunika umsizo onjani onjengawe